Ngiyazi ukuthi ekhaya kushoniwe nakini kunjalo. Kodwa into kumele uyazi kule mpela into komele ukuthi sifihlile and asinalo ngishela imidaka. Sithando sami kuyaphoqa ukuthi sibuyele emakhaya sinemali ukuze sikwazi ukuthi sifihle kahle emndeni yethu. Ungangitshela ukuthi khona ngogebengu. Into ejabulisa ukuthi ugebengu ngibona uzosinikeza imali. Yazi sana sami angikholwa namanje ukuthi umalume wakho uvumile ukuthi silethe amalobolo lapha kini. Omalume into abayifunayo nje usuku lingakapheleli isonto. Ngiyakwazi lokho sana sami and ngiyangijabulisa ukuthi mina ngishade nentombi Sandile. Mina bengazi ukuthi ukhulelwe. Uwasheshe washe nje bengizoyenza kusemandleni ukuthi enze izinto ngohlela. Ngikwazi ukukhulumisana nomalume ukuthi bazokhokha lapha. Phuma kwe. Hayibo. Ngicela usehlisa umoya. Ngehlisa umoya kanjani ngithi uyazula ngaphandle kuyaphela. Awu, ungakulinge umtshela ukuthi bulala nabo bonke abafana. Hayi, ungikhuluma nami kanjalo wena. Ngeke ungitshele mina leyo nto wena. Angizwela ukuthi ngitshela ukuthi ungcoba ungakho ukuthi. Ile nto engiyenzayo njengamanje ngabe uyajabula. Japhosi! Abantu umbulaleleni Sithelo. Thanda mina nomthandela umfana. Uzonise ubhubhu man. Lalela lana. Lesenze ngisenze ngoba ngiyambona umuntu ukuthi uzoba iphele empilweni zethu. Uthi mase sibuye emakhaya kuzomela senze sho ukuthi labantu sebagudluza. Haya.